yena ubekhansela abanye abantu why yena masebhekene nakho sekuzomxaka yena yiphi original nawo angisabona okay nayi icopy mama Angiphathele. okay Uyabona ke ngojo. Lana nje umntwana lapha hamba khona ngiyazi uyasibazi lokhala abantu. maphola ngoba ngizocela bakhona noma umunye iphoyisa lemunye umuntu wesifazane elingaqali libe involved because she's a victim of GBV. Angalo manje what I will do. Angazi noma social osinawo la by the way bakhona sothakasha bethu. Umuntu engayenza ukuletha futhi ivena noma uyokuba happy ngisasa. Ekhaya mhlawumbe bazokhuluma nawo usonhlala kahle bethu. Bezomthatha. Ngena ngazi noma ngena kuseni. Bebengafika abekho manje baleke umnambithi. Mhlambe kwakhona ngoba emsebenzini ngishiye be willing to assist her to meet her halfway. Okay. Sekukuthi nenibuyela naye ekhaya kushuthi mbhekeni. Ngizonifonela mina kwasebusuku nasekuseni ngizocela ufike wathola ama contacts futhi mase beyomshiya abe ekhaya nomakhelwane nengane ke ngoba njengamanje ngeke azala ledwa nengane ngeke azala ledwa nengane and she has tried yabona nje idora ngixoxele zona she's been through a lot Usizakala ukube mina bengikwazi serious ukube kuthiwa bengithemba bengahamba ngisho naye akayokhipha lento ku system let it out for a week ungacabangile ukuthi athatha ingane obincane efana nabe esikoleni seprimary le yangane athatha ingane ke bayikhohlwele bathi out distress while she's getting assistance spiritually and emotionally she's not okay nokuthi kakathembi umuntu nomsebenzi uyancikisela but okwasemsebenzini bekumanageka ngiyacela sis can you give me a chance ngicela ungiphi inyanga eyodwa nje can you make me your sister just for one month I'm genuine sis I know ukuthi awusatrust umuntu njobusho empilweni yakho bengingekho but please just once I can guarantee you ngeke ngize ngihluleke ngiyacela sacela nisiboleke 2 minutes nje angeke usufe manje awume nje awume nje ngokudla my sister can you carry a hug can I give you some love you don't just cross paths sis awumane uhlangane nabantu nje strangers just like that there's a reason for that please just give me this chance ngiyacela I'm sorry sis I'm sorry
uthathe this chance with me, just this once. Ngiyacela. Can we pray? Do you feel it? Ukhona umkhuleko wakho wawukhuleka waphenduleka. Okay. Ngicela ukuthi ungiboleke leli thuba. Ngizokuthwalisa mina. Ngizokuthwalisa umthwalo wakho. Ngicela uboleke this chance. What if God has answered your prayers? Ngimbizile ngathi uNkulunkulu khoze ngirepotile ku-HR ngathi nami umsebenzi engisebenza naye ngihlukumeza ngenxa yezono zakhe azenza yena, nokuthi umenenja wami umthanda kakhulu. Lonke leli viki ngiyakhala ukuthethiswa kwenje, yikho-ke ngibuza nini onguthethiswa kwenje. Lo manager lo. Yes. Ukamanager kuzosolveka. Ngicela ukuvala i-chapter nje yasemsebenzini izosolveka. Ngicela ukuthi sidile nawe manje. Khohlwa uThabani uzesolveka icase kaThabani, khohlwa komunye umuntu. Ngicela ungiboleke wena nezingane zakho kuphela for now. Bese unginika le responsibility ukuthi stand in a gap between wena nale nkinga okhuluma ngazo. Ukhathele, ngicela ukukuthwalisa. Ukhathele, mina ngicela uqala kanye nawe ukhathele. Ngicela usinde mina. Uzokhuluma nami, ukhulumile already. Ngi-stranger, you've said a lot. I understand the pain that you've been through. Usho a lot today. Kube isiqalo ukwazile ukukhuluma, sizoqhubeka sikhulume. I'm available 24/7 for you. Anytime you can call me. You have my number now. Ngiyacela. Can you trust me with your life? If you not trust me, can you trust your God? Okay, waphendula. Okay, can you pray? What's your prayer? Okay. Okay. Let's pray then. uNkulunkulu wabafelokazi, uNkulunkulu oyintandane, uNkulunkulu wabaswele, uNkulunkulu wabahlakaniphile, uNkulunkulu wezinto zonke. Wonke amaso osenzela wona, noma siyibona sibancinyane, kodwa uNkulunkulu wethu, you trust us with great responsibilities. Awukazi ungifeyile uNkulunkulu onamandla. I never asked for this responsibility, kodwa uyibonile inganamahlombana. If ekwazile ukuthwaleka manje, uzothwaleka naye. I'm praying for this chance. Cancel her, oh God. Give her hope. Give her peace. Ucela ukuthula nokuhlakana empilweni yakhe.
anginawo amaningi. Ngicela usinikelele ithuba. Ngicela usinikelele ithuba. Uyakwazi ukusenhlizweni yakhe zonke ilonda engaphesheki from her birth. uNkulunkulu akazabe nokuthula. Igaba ngokuhlukana kwazo akazabe nokuthula. Unomlando limele. Uneyikathu showe emzimbeni. But wena Jehova ngiyakwazi. Ngikwazi kweyami impilo. I'm a living testimony, oh God. If I survived everything and the worst, I know she can survive. Ukuze ngelinye ilanga bamba abanye kanje and give them hope. Ngiyakwazi ke nalapha umnyama khona uyakhanyisa. Anginawo umshamandla bengingamnika wona. Awabone. Kodwa ngiyazi wena Jehova ubungeke ungibekela just to leave me. Ukuze ungenze laughing stock. Ngiyakuthemba ngeNkulunkulu wethu engcwele ngempilo yakhe. Ngiyakuthemba. Ngiyakuthemba. Ngiyazithemba inyanda ezulu ngempilo yakhe. Bengasili iphuthu ukuhlangana kanje. Futhi ngiyazi bengapheli kanje. I'm ready for that journey. I'm ready to bless her. I'm ready ukuthi go through the pain naye against all odds. Lapha wakhona ngiyowa naye ukuze ngivuke naye. Lapha sethe ukhathele khona ngipha amandla okumthwalisa. Angithembile ebuhlakani, angithembe lutho. Anginayo nengcebe yanele to carry her through. But amandla onginikile wona ngiyazi angelinganiswe. I have seen you, oh God. Ngiyazi ngeke ungiphoxe namhlanje. Thank you, Jesus. I'm sorry. You are loved. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu uyakuthanda sis. Even if you don't believe what uyakuthanda, trust me, it's not easy to do what I'm doing. Ngihlale ngikwenza konke okunye kodwa lokho engikwenzayo azi ngiyazi. uNkulunkulu uyakuthanda. Uyamboleka lesi sikhathi. Ngiyacela. Ukube kuyangama ubuzoya emsebenzini. Uye futhi ugqoke kahle ngasemhleni. With confidence. Smile. Umuhle. Ikhanda lihle. Awudingi makeup. Dress properly. Akusiyo wonke umuntu ohanjelwa njengoba uhanjelwa. Ngiyakuhlebela ke mina. You are really blessed. Trust the process. Okay. Asante. That smile engisibonile mina ngicela ubanike sidabula. Shona emsebenzini wakho kube sengathi khona into enikwe wedwa bengekho abangayazi. Okay. Mapholo siyathokoza. Sesiyahamba. Sesiyahamba, sesi-right. Yeah. Awuthi ngilanda umqhele wami la manje ngiyeza lapho ngisathatha umqhele ke manje ngiyeza lapho ngisathatha umqhele. Yabona le xokelo ulondi. Ayulondi hayi. Ngaze ekhaya ushiya kuMapedwana kubheke phezulu. Mina ngona ushiya kuMapedwana ulondi.
wathatha iy'mali zabantu. Hey, Hayi Ntombi. abantu beshonele. Hawu. ake ngithi sesiyakhuluma ke manje sokhuluma into ejulile manje sokhuluma nje into ejulile angithi lesithathu namhlanje le nquza kanina le uLondi Care ihlulekile njoba kulesithathu wena nquke emsunu kanyoko uhlulekile malebe kanyoko ulesithathu namhlanje sidla inyama abantu bami ngithi sizwe sikaPuthini niyaphila siyaphila isizwe sikaPuthini namhlanje ulesithathu lamaleba avuzayo la uLondi Care ahambe khuluma nje ethi bophano namsunu kanyoko kwazini ngomthetho lo qala umthetho uquqa ngodondolo ingalo umthetho inde sisayi udondolo wena hlala phansi sichaka buya la wena msunu kanyoko asimtshele nje indaba zakhe logogo siphumeni kuye angaze sijwayele kabi nje asifuni ukujwayela amasimba ifebe zonke sisijwayela kabi azwana nawo masimba thina azwana nje namasimba lesifebe lesi nisitshela ngizwana nje namasimba bangazongijwayela nje kabi angizwana nje namasimba tshelani lesifebe suLondi Care siphume kima ngizwana namasimba kani mfuza unina le hambe yabonda nje yaxova yaphi indoda yakho nasifebe hambe yaxova naye uMaZulu kwaxega igolo wanyamalala umnyeni wenzani lapho nina wena intombi emnyama idoswa ngomlenze msunu kanyoko ukhona la iblenje ithegeni ingene la manje kule channel ziyakhala manje wonke umuntu uvuna into atshalile manje bizani leligolo elixegayo phela vele ngeke igolo liqine umlenze uxegezela vele loqina kanjani loqina kanjani igolo umlenze uxega uyaxega liyavuza woza la wena sikhona la siyabuza ishona phi lento yakho ithini lento yakho alamacala lawo aplanayo namsunu kanyoko hamba uvuza isikolo ubhele koBergville uyabuya le koBergville ngikulindile la neVero namsulu kanyoko akenze lutho usuku lonke igolo lanyoko sifebe akho vele efikile la msulu kanyoko kanti uthi ulindeni ulindeni mina ngithi ayikhale kanti ulindeni sifebe silindeni lesifebe uthi ukatha amaphoyisa asathi ndana nabantu abanebipolar phela ukwazi wena ukuye emaphoyiseni wawashaya wena amaphoyisa wabiza iphoyisa ngekwerekwere iSouth Africa yonke ibhekile kwerekwere wena kwerekwere wena namhlanje siwasukuma uhudula umsulu uyabhaqalaza uyocela ama-affidavit ucela itembu winwe le-police station mawufika wena epolice station kufanele udlule e-charge office udelela wonke amaphoyisa ahleli phansi uyele e-charge udlule e-charge office andiseni ucolonel bisani ubrigadier awukhuluma wena nje namaphoyisa ngamarenka winwe nasifebe wini wena buza mina hayi lo kade uhleli naye ngicela loyo ulethe isithombe sakhe loyo esinye nje nasisifebe uNongro ofanela nawe yena ezakhe ingane kwalahla ku dustbin mina ngiyo ke abangcono kuleza lahla ku dustbin so angikhulumi mina lento enkade nixoxe hotel mina nginendaba yami ukuthi nje ngalahlela dustbin ngayikhulela ngakhulu ngaba indori ngoba sengingangilwela eSouth Africa manje wena golo likanyoko uyasuka uthatha information oyinikwe lo msuno wesifebe onyanga yeshumi phela vele unyanga yeshumi esinye isigebengu esikhona esigeza imali zama-drugs umsuno kanina ayikho-ke nje into ayiphathayo-ke unyanga yeshumi isigebengu nje vele kwale ngane eyibhebhe kuthi ngomuhle naye agcina ibaleka lenda ayilenda ayisile ekhanda yabaleka lenda ayivukelwa le yadla phansi ingane athi ayivukelwa lento saba sathe siyakhuza athi akuvukelwa lokhu ngithi ke ngitsheta ivukelwa lento enyanga kuyinamhlanje le piplani yongasebenzi uhamba uyangena uyahleba lo mfana uyahle ngiyaqala ukubona inyanga ehleba kanje
le ikwazi ukuhleba izihleba amadlozi le ngaqala ukubona inyanga ehleba kanje hleba izihleba amadlozi umsunu kanini ngiyaqala ukubona inyanga ehleba kanje bese ngiyabuya ke ngiza kulogogo lo isifebe lo wena Londicare engabe uyafocusa ke uyoklina isibeletho uzophola nonyawo ngoba izisa nikhiphayo mantombazana lakhuluma igazi lomuntu lakhuluma igazi lomuntu inemkhulu wathi ushaya amathambo lakhuluma igazi lomuntu lokukhipha kwenezisu lakhuluma igazi lomuntu yakhuluma igazi lomuntu njengoba nina msunyonyoko nikwazi ukusukuma nithi hayi uPutin umndeni wakhe kwayena lelani lami mina ngiyiproduct ebetter kabi lamanyala engakhulela kuwo ngabo ngifaka nje lapho ngiyiproduct engcono kabi mina kunalamanyala engakhulela kuwo mina weLondicare ngutshele sifebe emsuni kaMaZulu ngithi kuwe wena gololenjwa njengoba nawe wakho umndeni waphela wena awufunwa ke kini wafika kanjani kaNongoma noma ngingaqali lapho ngiqale kaNongoma phela wena uzalwa uMaZulu ubaba kungqama neze ngiqale kaZulu noma kaNgqama ngiqale kaNongoma noma ngiye ule ezulwini ngenze njani tshela mina ngiqalephi emsulu kaNyoko tshela mina ngiqalephi noma ngingaqali ngivele ngeke awuthi ngeke ngikhombise ngimdala mina ngiyindoda engiqali ngiyakeka mina ngimdala mina uphatha nje kwakhe iPhone 11 uhamba libele ukhuluma ngamo namsunu kaNyoko uko konke uhudula amalebe lo wena sifebe uhudula amalebe uyawabhaqazisa nje umgaqo wonke emsunu kaNyoko sifebe uma wakho ayinegoli elivuza igazi umhlaba wonke emsunu kaNyoko and le nhlamba engutshela yona wona sifebe soze uzuyikhohlwa uzufe emsunu kaNyoko vele uphila phansi kwaso lesiqalekiso umlenze wakho awusoze uphole uyoxeka uxegise naleli golo lakho akhondoda eyohlala la kuwena msunu kaNyoko lento lo iyona uyoba iyona uzufe emsunu kaNyoko ngiyakutshela ke mina ngasemangwaneni mina ngiyawuphinda uphole lo mlenze wakhe igolo lakho lihlezi the hamba ugxuma nje the uyebhekini nje ukushaya umoya ongaka ukushaya umoya ongaka nje umlenze ungavaleki ukushaya umoya ongaka ukushaya umoya ongaka legolo lakho livulwa umoya nje ongaka yeka-ke legolo lakho lihambe liphephethwa umoya ongaka njengoba umlenze ungavaleki hambe liphephethwa umoya nje hlenya hambe liyaphepheteka nje uyangena umoya liyaphepheteka nje igolo liyaphepheteka nje isibumbu sivulekile hambe liyaphepheteka nkosi yami yophola nini igolo uphepheteka ngoba awuhlali phansi ke uphumuza umzimba ngabe usupholile nalomlenze wena sifebe awuhlali phansi malebe kaNyoko funeka uhlale phansi msulu kaNyoko uhlale phansi ke ufocus uMaZulu naye wafa enenkinga yilo ezala uNgqama naye wafa enenkinga uyingane chaos wamba uyibiza ngomntwana waseNdlunkulu wasebukhosi wakubopha kangaka uThula Sizwe namhlanje ukwazi ukuhlanganisa izimpi zakho ubize ngathi ulwelo uThula Sizwe wakubopha kangaki uThula Sizwe namsulu kaNyoko wakubopha kangaka uThula Sizwe wakufaka ejele kangaka nalamasosha akho lawana ukuyisihlama ubiza ngamasosha akufakele camouflage leyasetoro thiwa amasosha wena unebipolar uyakazi amasosha SNADF amasosha angempela into ezine-force number uyawazi nje kahle kahle into ezikushaya ukaka uyazazi awuzazi uthi isikeshi leso senzayo ingawasha iphoyisa efubeni walibiza ngokuthi iphoyisa hayi wena uyikwerekwere ingoba vele awuyazi indaba yomthetho wena uqala umthetho uholwa wena lo mthetho awudalwanga igolo likaMaZulu ngutshela awuzange uvuze esibunjwini sikama wakho lesesivuza igazi yazi uma wakho mfethu wethu uma wakho wavela ubola amathumbu bola abuhlukile abili ibunga the anyomfuwa nje abolile athe amathumba anyomfuwa abolile nje athe amathumba abolile anyomfuwa nje yabo ingako na ungakhonanga ukuhlala kahle lapha esibelethwe ngoba anyomfuwa wazophuma ukhubazekile nje anyomfuwa inyomfu engabe uyiholela le mali egrant usiphathe kahle uhlala endlini uyahamba uyaqhuka wena
uhulumeni avele kukhiphe kwi-grant because vele umlenze wakho uthi uyaphila wena nje golo lesifebe olibele uhambe engathi uyaguga kanti ayona iphilela msunu kanyowo malebe kanyowo. Ngiyakhuleka kwabesile, ngiyakhuleka kwizizwe zonke. Kaze ngayikabishi noma ngekho-ke sho ukuthi liphi-ke liyisaladi, ikhosolo noma isishebo noma ikabishi, leli kabishi elifaka enyameni engaphakathi. Buka amakhaza are doing them things. I have neduku lakhona kuba isikhafu ngenxa yamakhaza. Okay, no, I want to say this, good people. Musani ukufaka ama-emotions kule nto yalo mfana. Yekani ukufaka ama-emotions because you needing i-solution. Ngiyezwa khona ababuhlungu uhlobo lenhlambi, level yenhlamba, uphinde wangithuka kwenze njani. Hayi, nilahlekelwa yi-focus bakithi, nilahlekelwa yi-focus. Ukube kuya ngami ngabe anisayifaka imizwa ngalento enikhuluma ngayo yalo mfana, because ikhona indlela ebheke towards fixing the problem, towards finding the solution. Zuthu indlela engike ngayibeka before. Indlela yokuqala ile ekuhlaliswa khona umndeni abantu abadala esesibheka umhla ka2 ofuna kudaba likhulunyiswe likaThabani akadlalele ngakohlatshwayo ngaleso sikhathi mhla ka2 ekhapha uThabani noma ekhapha uMakaThabani noma ekhapha ugogo kaThabani, because apparently by izolo kuthi ubekhuluma nogogo. Umbuzo wami ukuthi is it the same gogo ekuthi yena walahla uMakaThabani? Excuse me, is it the same gogo lo owabona uMakabig Zulu ekhipha uMakaThabani ngefastela? Is it the same gogo athi uMakaThabani wathenga uThabani waze wamfikela nezinkabo kuzabulale umalume? Definitely bazokhuluma ilanguage eyodwa if it is the same gogo. Then again you ask yourself a question ukuthi why bebezomenshina uMakaThabani ngegama onegama elifana nalo yamama uThabani claim ukuthi akamazwa amlahle emncane? Why if it's the same mama bakhulume ngathi bayamazi futhi umuntu osezame kaningi ukucommit suicide? So much that uThabani uze wathi ngoba ngingenile kulo live wangibuka nje wathi ukuphoza kancane waphindwa aqhubeka neconversation wasifaka obhodithizeni ku-conference call baba u3 kugogo wakhe uThabani naye lo bhodi bebuza ukuthi uzofaka umndeni wakabani, wayezozawufake, wayezozehlisa, zonke lezi zinto ebebekade beyibuza. Mina I'm heading to the right direction. These three people were key kule case. uMakaThabani, uThabani, ugogo kaThabani, if it is lo gogo aclaim ukuthi uyena. So istory ska mama okuyena ozala uThabani, if usingalona iqiniso ilaphela kuzovela khona mase behlangene. If istory sika Thabani singasiliqinisa ilabo izovela khona phela mase behlangene, then bonke they will seek a solution. We will seek a solution because by the look of things laba bantu balimele bonke in different ways. I understand there are people abathi noma ngabe ulimele kuphi nabo balimele babala izinto ezingaphezulu kwalokho behudulwa ngendambo kuningi ama cases abawabalayo ukuthi that's not an excuse for him ukuthuka abantu. uThabani ayikho inhlamba edlula inhlamba seyithukile. Fanele wazi, I always tell people whenever I'm negotiating something ukuthi fanele wazi maso reach roof ingasekho into onganegotiate beyond what you've negotiated usugcinile la ufike khona. So inhlamba kaThabani, if you are worried ukuthi umfana ungithukile ungithuke yokugcina ke this time eyokugcina ayikho edlula lokho.
yena mhlawumbe yona ndlela yakhe expressa ngayo ipain, yona ndlela yakhe atshengisa ukuba bitter kwakhe efuna umulimele. There are people ukuzwe even la kubona obo TikTok or these platforms, umuntu olimele empilweni sometimes kuye kuthi i-conversation i-calm, i-cool and collected, afike yena nento that is very damageayo, uzuyibuza ukuthi lo muntu uvuke ngaliphi side lombhede ovela adilike kabuhlungu kanjena kwenzakalani. So ngifisa nje ukunipholisa umoya nonke ukuthi pholani bafowethu, akuthi ayinamathela inhlamba kaThabani, ayingishake, ayingimovie focus, whether udrag amanye amagama abantu engabe ubani osethakathe bani, ubani oyinyango wenzeni. That has got nothing to do with me. That has got nothing to do with the mission mina ngibhizi ngayo. That has got nothing to do with indlela umuntu abeplan ukuthi uzohamba ngayo, ngoba zimbili nje kuphela ngiyidingayo. Eyomthetho ineplan yayo ekubizwe ngayo, and eyomthetho wesintu ngaphezulu le ezodinga laba abantu behlangene physically bezohlangana nabantu abadala futhi ukulungisa lo daba. As for ukuthi uyathuka ukuthi abantu uyaqhubeka wenzani, it doesn't get worse or better than this. I don't know which is the best term to use. And good people, I understand khona kulokhu kufika kuba kuyima kufika kubona ima beqala ukubona, then they come back to me and call me and send me messages, inboxes and what not, ukuthi bangicomforte, bangiduduze, bacasuke kanye nami, bafise ngathi khona into abangayenza. We've got this under control. If kuukuthi unithukile phephisani, if kuukuthi kuyazwela ungithukile phephisani, kodwa if you are going to put emotions kulento ngeke izilunge at all. There are things ayidinga ukulungiswa ngengqondo, there are things ezilungiswa ngomlomo, there are things ezilungiswa ngamandla, but this case it needs wisdom, it needs abantu abaphilayo ekhanda, it needs abantu abahlakaniphile, it needs abantu abakhulile, it needs abantu abacalm, it needs abantu abanendlebe moreover, because fanele ukwazi ukuthi ukwazi ukuconnecta spiritually ngendlebe ya physically and otherwise. So stay calm, remain collected. Trust me, ngeke izisihlule nale. If engasihlulanga namanye, there are cases always the negaThabani. Kungathi ngoba abantu basibone this story sikaThabani, it's like it's breaking the internet. Inini nika uThabani that credit that he doesn't deserve. But ke ngayo izofundisa nabaningi. So I shiftile focus. The focus must remain. uThabani ngebhadi sengithola ukuthi fanele sizakele ngaphezulu kwalokho, but other than that uThabani ubevele ezoyithola indlela yakhe discipline eqondile. So the mission imile ayishintshi, the objective imile ayishintshi, ifocus ayishintshwa inhlamba, ayishintshwa new introduction of new topics, ayishintshwa abantu abasha, akekho futhi umuntu ngisho ngaqhamuka nenhlamba entsho omunye somewhere else ecabanga ukuthi we'll pay attention for now ngisase busy noThabani. And there are so many things umuntu abhizi ngayo. Then up until umhla ka3, once kwadlula umhla 2 on a case yakubo, definitely will come back with the feedback and ama developments abekhona. As for now, between now and then, we are still dealing with that. Other than that, there are people ekufana ngabe ngibhizi ngawo every day imsebenzi wami, of which I'm trying to balance those things ngizenze siding. But other than that, ningalimali futhi ningayidinelwa lengane, because i-contribution eyenziwe abantu abathile empilweni yayo, i-damage yayo. I once said that when I was in Westville. Kunengane lapha that was bullying everyone yentombazane, that was bullying everyone, and you'll ask yourself, hey, but what's happening with lengane up until ngihlale nayo phansi? That was the day mina engayibona ipurpose yami yokuba khona eWestville ngesikhathi umuntu eboshelwe xenophobic whatever lento abayenzayo ngesikhathi siboshwe namasosha. And now amaphoyisa unfortunately are going to pay the price for that unlawful arrest, because the case was withdrawn 7 months later, and manje kusuluyithupha kwenziwa ama claims and what not. Then guess who's going to suffer in the process? So uma silapha eWestville, I then discovered ukuthi kunani lengane ngi-observe kulo 21 days engohleli lapha. Lengane is bullying everyone, bayayisaba, uyabona iziningi izinto ezenzala up until ngiyicele ize kimi izohlala nami.
ngayisola ukuthi why did I give her the platform ukuthi ikhulume. Apparently she's a victim yalezi zimpi ze-IFP and ANC, abazali babula phambi kwayo na 8 years, yahlala estradini, ayikhi ihlobo le-abuse ngazidlule kulona, izithola iy'ngane, isiboshelwe ke manje ukuthi ibulale ubaba wey'ngane zayo because nayo beyi-abuser lo muntu wesilisa mangabe iyovela nje enkantolo iboshwe izandla ney'nyawo, kwalokho kukodwa kuyayi-frustrate engqondweni ukuthi iboshiswa kwesigebengu sokugcina, but ngesikhathi kufanele ugovernment ayidefende i-abuser le ndoda inama-cases ekhona ayikaze sizakala. So I've been through this before. Phuma kuZondi. uZondi akayeke ukuthumela uMax ukuthi uMax akazama ukuthola i-address. Mangabe nifuna ukuthi ngiphume kuZondi, finish and clear, ngiyayizwa leyo. uZondi uMancinza uchancellor akayeke ukuthumela uMax ukuthi uMax azama ukuthola i-address yami, akakiyeke lokho. Lokho kuyaphuma ezingcingweni zakhe benolokhunje. Ezingcingweni zakhe nalo abathi uLondikhe kuyaphuma ke lo, celani yena impela ngqo ukuthi chancellor lento yamdina uhlatshwayo iyeke. Mayengayenzanga leyo nto angeni phela lapha ngithi phone call mina engiyiphethe njenge-proof. Mayedakwa nanisho futhi. Mina yekho phela indoda ekuthiwa manje sekuthiwa manje sengiyesaba. Hayi msunionyoko nina ningazongidakela nina. Ningalokothi mina ningidakele msunionyoko. Ningizwe kahle mina msunionyoko malebo onyoko. Ayikho mina into engathiwa nanga umuntu seyesaba hebu ningazongidakela nina. Kanti mina ngaqeqeshelwana embuthweni. Ngaqeqeshela ukuhlehla ngisabe ningazongidakela nina. Ningazolinge ningidakele mina. Manifuna ke kwelelo gama likaZondi uMancinza akayeke ufonela uMax elibelecela uthi Max ngikunika i-assignment zama ukuthola lo mfana eGoli. Nina fuck off umsuni yezinja. Phumani lapho. Phumani lapho umsuni yezinja. Angifuna ngiyazi leyo nto leyo. uMancinza as a personal man angimsabi mina. Mhlambe lo ufanele ngikubeke nje kucace personal la in front of everyone. uMancinza nje one personal stage cha ngimsabi. Angifuni nje nize nithi uyasatshwa la kithi kohlatshwa no. Ningamfaki kuleyo level. Angimsabi nje straight talk. Cha ukumsaba khohlwa Mancinza angwesabi khehle. When it comes to kwesaba angisabi lutho ke lapho. So I'm there. I'm going to address that one quickly. Uyabona? Angimesabi nje ukukhuluma nje iqiniso ngimqonde straight because ngiyabona ukuthi uyazama ukusebenzisana noMax ukuthi wecingwa ama address. No Mancinza, you can contact me direct. My number is 0720216423. Ungangithinta nje straight. Ukwesaba mfowethu cha ngwesabi. Ungangicontact nje straight. Futhi mawudinga istiki singaye estikini. Because angwesabi mina. Umuntu mhlawumbe okwesaba lo mondla mina as for mina cha shwele Ngiyakhuleka kwabesilo, ngiyakhuleka uzizwa zonke. Ngabe ngithi happy freedom day kube ngiyayazi freedom. Kodwa ke ngoba kuney'ngane zamakhosikazi ey'phumule ngaleli langa, but ke ngisaqhubeka nje nemisebenzi yami, ngiqhubeka nempilo kokuningi engikwenzayo. Kuningi nje okunye ngivuke ngakho that is worth celebrating okuvela ama-feedback ngomsebenzi engikwenzayo, but ngithi angishiye le recording la. Webahlale. There are so many questions from phone calls engiwatholayo and WhatsApp messages ukuthi bengingafanelanga ngepost call kaMax. From observing izinto ebeyishiwo uMax, ngimthemba ukuthi ngempela uyilento afuna ukuthi ashintshe abeyiyona. Ngiyabuka ukuthi engathi la umuntu uzoyithola ngena phansi kwebhasi because uMax ubefika kufonele akhulume nawe ngapha, akhulume enye language, asuke ngale afika akhulume enye language. So ngifaka le clip because I wanted to close the chapter yama phone calls ami noMax noma ngobani ke nje ngoThabani, because there is a platform yokudila nodaba likaThabani now.
engadingi ukuthi kulokhu kuthiwa sekuziwe ku-TikTok noma kwenzakalani, as for ama-dates abekiwe nezinto ekufanele zenze nezinye ezenzakalayo even behind the scenes. So ukukhuluma kwami noMax, it was either inkulumo yami yena uyena oyoyifaka ayigoqoze ngendlela ayigoqoza ngayo o uyothini. Mina ngifaka inkulumo njengoba injalo futhi angisho lutho ngakho. Sekukuya ukuthi emva kwalokho nethimba lakhe kulomdlalo abawudlalayo ubhekephi. Futhi nezinkulumo kwa yena uNondaba uzoyidecidela ngoba kunye vele ngikubuza ngimlida ngama questions because engxenyeni la bekhuluma khona eqhamuke khona kuyavela lamagama. So I'm leading him ngama questions ukuze ngiphume ngiclean from lo dot waba wenzayo. So ukuthi umuntu uzokujaja ngokuthi ukwenzeleni ukuthi bakwenza kwi platform nami ngiresponde kuyona. By the way, bangazela from the very same platform ayi kwenye ndawo. So ukuthi ekugcineni umuntu azokubuza ukuthi mhlambe kufana nokuthi umuntu ubengibuza intombazane how low can you go. Unfortunately, there are things omunye umuntu ozoyitshela ukuthi wena fanele engage or unga engage or wenze noma ungenzeni. Mina impi egcina iza kimi noma ngesiye yami. Impi egcine iza kimi. Mina ngina i-capacity to deal with yona. Whether people they decide to ukuthi babe nama opinions o omunye noma engabe kuthiwa beningihlonipha mhlambe ngifunani kwispace labafana kuzokhuluma umuntu ongayazi ukuthi isukapi lento shuthi futhi nongalaleli i-conversation kahle kahle isukapi because uyayichaza uMax ukuthi isukapi futhi kuzofanele iphele khona lapho kahle kahle la ekhona ngoba bonke laba bantu mina angibazi before ngihlangane nabo labona bengazela kulabo TikTok laba bangazela kubona. But impilo yami ayiphili ku TikTok. Nginempilo mina engiphila every day on the ground. I don't breathe and eat to TikTok. Awungikhokheli, angikwazi nokuthi uklenywa kanjani mawukuthi uyakhokhela wona o yini enye ikhokhelayo kubona. I don't know and I don't care. So if kukuthi kufikwa la umuntu ezothi fanele uphendule, fanele ungaphenduli, fanele wenzeni, bengingafanele wenzeni. Ekugcineni sekufanele kube someone's word against the other ukuze kuthiwa defender because angeke ngize ngibuyele ngoyidefender ko TikTok. And I'm posting these videos. I don't need analysts now. Even if I get to live engena kuona mina ngifuna umuntu ozokhuluma ngomsebenzi engiwenzayo. There are people osdalo sabo nje aba odweshu siyaliphehla. Umuntu ozofuna ukuprovoke ngamabomu ngoba efuna ureact, omunye okuprovoke because i-lifestyle yakhe nje vele yona impilo ayiphilayo ukuthi engathi ngahlale ekhona la kulwa khona zonke izimpi makuthiwa kuliwa ngapha ugijima ngakhona uzebe nabantu akababiza ke ngakhona. Futhi namanje ngifisa nikwazi angilwi ngeke ngize ngilwe. I only needed to understand why are you doing what you are doing. Imagine umuntu azokutshela ke manje ukuthi uThabani usethe uyobe kade senda lezinto. Really, am I that stupid? Kusho khona yabona ibuyisize lapha kinto ukuthi noma ngabe kuthiwa uphiwe ukuhlakanipha because ikhona into enganitshela yona ngalezi ingane zihlakaniphile. That one I can tell you zikuphiwe but i-problems zikusebenzisa ngendlela wrong. So lokhu kuhlakanipha ezikuphiwe ezikusebenzisa ngendlela wrong somehow somewhere someone fanele kudrivele to indlela correct because basebenziseka ngendlela wrong nje because kukhona ukuhlakanipha okukhona but kusebenza ngendlela wrong because there's no guidance correct around their space. So uma ukuthi usuze wafika ke kimi mina ngizokufundisa ngikufundisa khona futhi I won't give up on you. As long as ngisawaphiwe amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngikusize ngizokusiza. Uma ngingasawaphiwe futhi ngisho usungilimazile ngebhadi uyabona makuthiwa igqule etsheni ngempela indaba yalento abayenza igqule etsheni ayithinda umuzwa wami because mina I see beyond what they are doing.
So ukuthi ngijudgewa ukuthi ngizehlisa isithunzi uma kwenzakaleni, vele isithunzi sami sehla the moment ngivuma ukwenza umsebenzi engiwenzayo, ngoba mina ngisebenza with the least respected people on earth. If it means fanele ngifike ngikhumula icathulo emzini walowo muntu, ngihlale ecansini lakhe, ngihlale ngiphuze kujeke wakhe, walapho wena ocabanga ukuthi adeserve ukuba khona, yena ubani okufanele kwakhe. Uma ukuthi isithunzi somuntu sikalwa ngokuthi fanele ngabe udlo ice cream laba bashiwayo, hayi khohlwane kusho ukuthi anizazi ngabo bani. Ngoba impilo yomuntu, umuntu ngabantu. Ilo umehluko weingane ekhulela la imfundiso yabantu abadala ingekho khona. Ilo umehluko womuntu ekhula grab information yasemgwaqeni ukuze akhule. Ilo umehluko womuntu ongafundisiwe futhi ongaphilanga nabantu, obekufanele amanyuve ukuze akwazi ukuphila. Ngoba inkinga uyibuza ukuthi kanti laba abantu obana abantu abaphila ku space sabo. Ngoba ngeke ukuthi kunomuntu omdala ophila ekhanda kuthi uzosebenzisa izingane lezi zibheda, angakwazi ukuyitsho ukuthi seniyabheda, ukuthi ngathiwa niyahlala niyo rehearse ukuthi nizobuya nizobheda nithini, nibhedela abantu ukuze nibukeke nilento enithi niyona. That's rubbish. Udoti loyo. Cause udlala ngemizwa yabantu, udlala ngeimpilo zabantu. Kusho yena uMax ukuthi ngisavile uThabani ubesewele engcupheni yokuthi engafinominini. Futhi uMax uzwakala nama intentions angathi fanele kube khona okwenzeka kuThabani. Yena lo Max ohamba naye uzoyuza abantu, uzoyuza mina there. Fanele ngibe ingxenye ukuthi mina ngakhuluma noMax, mina nganika uMax address ukuze kube nento eyenzeka kuThabani. Even if ayenzeki ngenkosi uzondi, kodwa kukhona into othi bona uMax abayihlela bona. Whether ufuna ukumgcwalisela noma mhla kuba suita bona noma mhla enjani, mhla kunjani, chuthi iyophuma leyo address. Fanele ngibe ingxenye leyo nto mina. Okwayena inkosi uzondi fanele ibe ingxenye leyo nto, because even ngesikhathi ikhulunywa ngodaba lenkosi uzondi akusiyo inkosi uzondi ekade ifonela uMax imthreatenisha. Eyayifuna uMax kwabona obhaka befuna ukukhuza, ngoba ukuba bemfuna uMax babafike bamthole labo bantu bamenzakalisa mabefuna lokho. So musana ukupaste isithombe eswrong ngabantu. Le mfisha abayiphila bebodwa lapha. That's why kufanele ngiba expose. Sekufanele umuntu ayidecide ukuthi uyafuna ukungena kulolu daka lwabo abalixovayo. Abalixove bodwa. But they were given a chance yokuthi impilo yabo basengayilungisa. So wonke lo muntu dodo ukuthi bengidlala ngayo lo ngeke ngenza ukuthi hayibo, am I that stupid? Yikho umuntu ngaphandle kokuhlanipha kufanele aphinde afunde ngaphezulu. Fanele aphinde abe nawo amanye ama-measures ayi-backup yempilo, because uma uphile engqondweni shuthi abantu bayizidoma ngalendlela ukuthi fanele balalele lo dodo okhulunywayo ingane ubona ukuthi shuthi cabanga ukuthi abantu abasile abafundile. Mina profile uThabani ayikho into engasayazi ngempilo yakhe, nokuthi uhambephi ufundephi enzani kuphi nini. I know everything.